Ukulanga kwami lokhu kuyahlupha, kumnandi njengoba kuqinile, kuyathinta indlela othwalela ngayo ingcebo, ngisho noma ungakwazi. Uke wazizwa sengathi izulu likulwa nawe? I-alamu iyalahla, uwa, ulilima izilimi ekhofini, bese konke kuphambuka, imoto iyaphambuka, abantu bakwisa, izinto ziyaphulukana. Cabanga, kuthiwani uma lokhu kungelona iqhinga? Kuthiwani uma wena uqobo owadalile leli bhodwe? Mina ngangihlala kanjalo. Ngilahlekile, ngingenaso isibonelo, ngiphila nje. Ngemva kokushiya izifundo, ngisebenza eziteshini zephethiloli, ezimbonini, ngenza noma yimuphi umsebenzi. Umxhopho wami usebenza, kodwa umphefumulo wami wawudayisa. Kwaze kwaba yilapho ngithola ibhuku elithi Phense e-Enriquya. Langivusa, langenza ngabona ukuthi amandla ami angaphakathi, ukuzamazama kwami, kuthinta konke ekuphileni kwami, ngingazange ngikubone. Bheka, uzothola ukuthi lokhu kuyahamba nawe. Konke kuzamazama. Wonke umcabango, yonke imizwelo inokuzamazama okuthile, okuheha okuhambisana nayo. Kungakhathaliseki ukuthi ukholelwa. Ubukhulu abudingi ukholo lwakho ukusebenza, njengoba kunjengomthetho wokuzamazama. Wena uyisathelayithi, uphuma imibono, futhi izulu liyaphendula, hayi kulokho okufunayo, kodwa kulokho okuzamazamayo. Abantu abaningi bavuka becabanga ngezikweletu, izinkinga, uvalo, behlela ubuchopho ukuthi bufunane ukukhathazeka. I-reticular formation ihlunga izikhuthazo, igqamisa okuhambisana nokugxila kwakho. Uma ukholelwa ukuthi konke kuzohamba kabi, ubuchopho bakho buyofuna ubufakazi futhi buyobuthola. Kodwa njengoba uzamazama uvalo, ukushoda, ukukhungatheka, ungashintsha isikali sakho. Lokhu akuxhomekile emalini, isimo noma indawo, kuphela esinqumweni. Ngingakwenzile lokhu ezimweni ezibucayi, ezinsukwini lapho konke kubonakala sengathi kuyaqhekeka. Ngikhumbula usuku oluthile, ngafika sekwephuzile ekukhulumeni okubalulekile. Kwakuna izulu, imoto yami ayiqali futhi imoto yayinkathazo. Ngangizokhala, ngibeke icala bonke, kodwa ngaphefumula, ngafaka umculo ozothulile ngathi, ngingeke ngithwale leyo mandla nami. Ngiphinda ngathi ngokwengqondo, lokhu kuzodlula. Ngifika. Ngingenza okungcono kakhulu. Futhi uyazi ukuthi kwenzekani. Ukukhuluma kwaba yimpumelelo, abantu baxhumene, umbulali wangifuna wathi, angikaze ngizwe amandla njengawakho. Ngifuna ukusebenza nawe. Lokhu kushintshe lowo nyaka. Akubanga iqhinga, kwakukuzamazama. Abantu bazizwa amandla akho ngaphambi kokuba ukhulume, bazi ukuthi uthula noma unenzondo. Imali nayo iyazizwa, iyakhona lapho kukhona ukugeleza, ukucaca, ukuvulwa. Qaphela, abanye abantu baheha amathuba cishe ngaphandle kokuzikhandla, abanye bazikhandla futhi behlala ezikhaleni. Umahluko awukho kulokho abakwenzayo, kodwa endleleni abazamzama ngayo uma benza. Uma uvuka nsuku zonke uthi ukuphila kunzima, ukuthi imali ayikho kuwe, ukuthi konke kunzima, udala imagnethi ephosayo lokho okufunayo. Izulu alizwini amazwi akho, lizizwa isikali sakho. Akukubi ukusho ngifuna ukuchuma uma uzamazama uvalo, ukushoda, ukuthukuthela. Ukuchuma akulwamukeli lolu lwimi. Ukuchonga ukuzamazama akusona isilinganiso, kuyisivumelwano. Kuyiqala ezintweni ezilula, indlela ozizwa ngayo uma uvuka, indlela obuyela ngayo ekusoleni, imicabango oyinika amandla uma into ihambe kabi. Konke kuhlanganiswe, yakha insimu yemagnetic eduze kwakho, ikhapele umbono wakho. Owesifazane wangifuna ngemva kokukhuluma, ethi uzama ukusebenzisa umthetho wokukhetha, kodwa akukho okushintshayo. Ngabuza, uzizwa kanjani uma ucabanga ngemali? Waphendula, ngikhathazekile, nginesizungu. Ngahlatshela futhi ngathi, manje uyabona ukuthi kungani ayikho. Sisebenze ndawonye ukushintsha uxhumano lwakhe lothando nemali. Ngemva kwezinyanga ezintathu, wangibhalela ethi uthole umsebenzi omusha ngemali enhle futhi umyeni wakhe, owayengasebenzi iminyaka, naye uqashwa. Akubanga imilingo, kwakukulingana. Awudingi ukulinda izinto zishintshe ukuze uzizwe kahle, kuyaphambene. Udinga ukuzizwa kahle ngaphambi kokuba izinto zishintshe.
Ukuzamazama kuqala ekubonakaliseni kuyisihlahla. Tshala isihlahla esifanele futhi isithunzi esifanele sizofika, kodwa uma uqhubeka utshala uvalo nokungaqiniseki, uzokwela ukushoda nokukhungatheka. Akukho okungahambi ngale ndlela. Uma izitshalo ziphendula kahle kumculo oluthambile namazwi amahle, kungani wena ungabi ngumuntu ofana nawo? Umxhopho wakho ulalela, amaseli akho azizwa, futhi izulu liyaphendula. Ngakho-ke, uma ukuphila kubonakala kukuvivinya, ungabuzi, kungani lokhu kwenzeka kimi? Buza, yini engiyizamazamayo ukuze lokhu kubonakale? Impendulo ingase ingabi lula, kodwa izobe ikhululekile, ngoba uma uthola ukuthi wena uqobo wenza isikali sakho, uthola ukuthi ungashintsha konke. Konke ngokuphelele. Lona uqalo lokukhululeka kwangempela. Uke wazizwa ukhulu emva kokuphila nabantu abambalwa ngaphandle komzimba. Njengokungathi amandla akho ahlanzwe, isisindo esingenabomvu emahlombe akho? Lokhu akusona isithombe, kuyinkimbinkimbi yabo ehlangana naye. Uma ungavikeli amandla akho, le nkimbinkimbi iqala ukukhaphela. Umxhopho uyazizwa, ingqondo iphendula futhi ukuphila kwakho kubonisa lensimu entsha ye-vibration eyonakele. Indawo, abantu, amazwi ezwiwe, konke kuyahlupha isikali sakho. Ubuchopho bomuntu buneneuroni eselini eklanywe ukulungiswa komhlaba. Uma uhlala nomuntu odukisayo, obona izinkinga, ozamazama ukushoda, uvalo nokukhungatheka, ubuchopho bakho buyokopisha lokhu. Ngisho nokuqaphela, umzimba uyalandela izifanekiso zomzwelo. Ucabanga, ukhuluma, uzizwa ufana futhi uheha imiphumela efanayo. Ngiliphilile lokhu. Ngaqala ukukhuluma, ngamukela izimemo zemihlangano nabantu ababi, ngikhuluma ngesiphepho, ngihlekisa labo abacabanga ngokuhlukile, ngithi izwe liyaphela. Ngangicabanga ukuthi ngidinga ukuba khona ukuze ngithole ukuxhumana, kodwa ngibuyela ekhaya, ngikhathele, ngingenalo isibonelo, ngididekile. Umphumela wami wehle, ukucaca kwami kwahamba, futhi imicabango yami yaqala ukufana nayo. Umqeqeshi wami wangitshela okuthile engingazange ngikukhohlwe, uhokolela ukubulala. Kwabuhlungu, kodwa kwaba yisixwayiso engangilidingile. Ngaqala ukwenza izinqumo eziqaphile, nganciphisa isikhathi sami nabantu ababi, ngadalela imingcele. Uma ngingakwazi ukugwema isigameko, ngizilungiselela, ngibona ukukhanya okuvikelayo eduze kwami, ngiphefumula ngokujulile futhi ngingene ngenjongo yokungavumeli leyo mandla angifinyelele. Kubonakala kulula, kodwa kushintshe konke. Futhi nansi iqiniso elinzima, ngezinye izikhathi, inkinga ayisibo abanye, kodwa wena uzamazama ngokubi futhi uyonakalisa konke. Zingaki izikhathi owaba yilowo muntu odukisayo konke? Okhuluma kuphela ngezinkinga. Ohlwaya, ahlulele, abonise amaphutha. Amandla athunyelwayo afana nalawa ahehayo. Uma uhlala ukhombisa okungalungile ezweni, ungalindi ukuthi izwe likubuyisele okuhlukile. Ngisebenzele iklayenti elathi akekho owayefuna ukumsiza, ukuthi wayehlala ezizwa eyedwa, eshiwe. Uma sihlola umbuthano wakhe womphakathi, kwacaca ukuthi abantu babebalekela ngoba wayezamazama ukushoda, ukungabibikho, ukuba yisithunjwa. Akekho ozizwa ekahle eduze komuntu ozibeka njengomhlupheki. Lapho eshintsha isimo sakhe, eshintsha ukukhononda ngokubonga, ukukhala ngezenzo, abantu baqala ukusondela, abantu ababefuna ukukhula naye. Awudingi ukuqhekeka nabantu abanokuzamzama okuphansi, kodwa udinga ukufunda ukuvikela kwakho. Linganisa isikhathi, shintsha izihloko, letha izihloko ezinhle. Futhi uma ukuzamazama kuqhubeka kukudonsa phansi, hlonipha indlela yakho. Awubophelelekile ukugcina ubudlelwane nabantu abaphikelela ekuhleni. Yenza izivivinyo, cabanga ngabantu abahlanu obaphila nabo kakhulu. Uzizwa unjani ngemva kokuchitha isikhathi nanoma yimuphi kubo? Ukhanyile noma ulukhuni? Unesithakazelo noma udukiswe? Uma abangaphezu kwababili bekuyeka phansi, yilona omunye wezizathu zokuthi ezinye izindawo zokuphila kwakho zivalwe. Indawo yakho yisizinda lapho utshala khona impilo yakho. Uma isiza sonakele, okuqoqwa kwakho kuzoba buthakathaka, kungakhathaliseki ukuthi uzikhandla kangakanani. Ukuvikela ukuzamazama kwakho akusona isimo sengqondo, kuyisibopho.
Unekusasa okumele ulikhe, umsebenzi okumele uwufeze futhi awukwazi ukuzinika isikhathi sokuwohloka ngalokho okuzenzayo. Abantu abaphezulu bayagcina amandla abo njengoba bayagcina izinhliziyo zabo, ngokuqaphela, ukuqonda, uthando lokuzithanda. Ungalindi izwe lishintshe, shintsha wena. Khetha ukuthi uhamba nabani, okuzwa kukho, okuvumela ukuba kungene engqondweni yakho. Ukuphila kuzolandela isikali sokuzamazama kwakho, okuqala ezinqumweni zakho zansuku zonke. Uma ufuna ukuchuma ngempela, thatha amandla akho ngokungathi ngezibopho zakho zezimali. Imali izogqamisa lapho kukhona ukulingana, ukucaca, intshiseko nokuzamazama okuphezulu. Ayikho khona lapho kukhona isiphithiphithi, ayifiki khona lapho kukhona ukukhononda kuphela. Uma uphishekela ukuphila ngesiphithiphithi, noma ngabe uthi ufuna ukuchuma, ukuzamazama kwakho kuzokhuluma enye indaba. Izulu liyaphendula iqiniso olikwazimazamayo, aliphenduli amanga owazitshela wona. Uke wabona kanjani ezinye izindawo zibonakala zinzima emoyeni, ngisho noma akekho okhuluma lutho? Ungahamba uzizwe unesizungu, njengokungathi into ayilona, njengokungathi kunzima ukuphefumula. Uke waba ezindaweni lapho konke kugqamisa khona, lapho imicabango ivela kalula khona, abantu behleka futhi uzizwa sengathi ungazuza noma yini. Umahluko awukho ezindlini, emibalabala noma usayizi wendawo. Umahluko uyinkimbinkimbi eqoqwe kuleyo ndawo, amandla athule ahambisana nokuqonda, imicabango yakho, ngisho nezinqumo zakho zezimali ngaphandle kokubona. Indlu yakho, ihhovisi lakho, imoto yakho, indawo lapho usebenza noma ulele khona, konke lokhu kukhuluma nokuqonda kwakho. Futhi lokho imiyalezo leyo kuthini kungase kube yinkinga ekuzameni kwakho, futhi ngenxa yalokho, ukuchuma kwakho. Uma ugcina itafula eliyingozi, igumbi elimnyama, udonga oluqhekekile noma ibhuku eligcwele izinto ezaphukile, awugcini nje uqoqa izinto, ugcina amandla okuvimba okuhlala kukukhathaza, ukucindezeleka, ukukhathala kwengqondo nezisombululo ezimbi. Konke lokhu kuqeda imali, amathuba, imicabango ehlwabusayo nentshiseko ofuna. Ngiyakhumbula umqondisi owayengifune ngokudabukisayo. Inkampani yakhe yayinezimpahla ezinhle, iqembu eliqeqeshwe kahle, kodwa izinto azikho. Ngivakashela ihhovisi, ngiqonda, igumbi lalingumnyama, liyingozi, kwakunamaqoqo amaphepha yonke indawo, futhi lokho ayekubona etafuleni kwakuyisikhala lapho abasebenzi babehlala bekhononda khona. Leyo mandla abunzima yayinqoba ibhizinisi ngaphandle kokwazi. Senze izinguquko ezilula. Sibeka etafuleni ukuze abe nokubona okuqondile, sihlela amadokhumenti, silungisa ukukhanya, sishintsha imifanekiso nemisindo yendawo. Ngemva kwamasonto amathathu, umphumela wakhe wancipha nge-70%. Akungona ngoba waba uqili, kodwa ngoba indawo yaphela ukukhathaza ingqondo yakhe. Ubuchopho bakho buthatha izikhuthazo njalo. Ngisho nokuqaphela, ukuqonda kwakho kubhalela konke, imibala, umsindo, izinto. Konke kuyahlupha amazinga akho ukuqonda nokukhuthazela. Indawo eyingozi ithumbela umyalezo wokuthi ukuphila akulawulwa. Indawo enhle nemigomo yakho ithumela umyalezo wokuthi ulungele ukuchuma. Futhi izulu liyaphendula lokhu. Akudingeki uhlale endaweni ephuhukayo noma ube nehhovisi elihle ukudala indawo ephakamisa ukuzamazama kwakho. Izinguquko ezinkulu ziqala ngezinguquko ezincane. Susa konke okukwenza uzizwe ulukhuni noma ungaqondi. Shintsha indawo yezinto ezivinjelayo ukubona noma okwenza uzizwe uphelelwe amandla. Letha into ekukhuthazayo, isitshalo, isithombe sesikhathi esijabulisayo, iphunga elimnandi noma umusho okuhumusha lokho ofuna ukuba yikho. Lezi zinto zinjengezingubo zomzwelo. Zisiza ukuqonda kwakho ukuhlala kugxile, kuhambisana nendawo evulekile yokwamukela. Ngiliphilile lokhu. Ngingumsebenzi ehhovisi elenziwe ekhaya. Kwakukuncane, kumnyama, kugcwele amaphepha. Ngangizizwa ngikhathele, ngingasebenzi. Kwaze kwaba yilapho nginquma ukuqala kusukela ekuqaleni. Ngisuse igumbi, ngishiya izindonga zihlanzekile ngesonto lonke. Ngemva kwalokho, ngifaka lokho okunemigomo, isihlalo esikhulu, isitshalo, umculo oluthambile,
umusho odongeni ohlalela ukubophelela kwami ekuguquleni impilo. Umphumela wami wancipha, imicabango yaqala, amaphrojekthi aphuma ngokulula, futhi abantu bathi, ngithanda amandla apha. Akubanga iqhinga, kwakuwukuzamazama. Ungayisebenzisa manje. Bheka eduze kwakho bese uzibuza, le ndawo iyangikhuthaza noma iyangiyeka? Ingaphakamisa noma ingihlanze? Gcina uqaphela lokho okuzwa kukho, umsindo odukisayo, ithelevishini eqalile ezehlakalo ezimbi, ingxoxo embi, konke lokhu kuyalimaza ukuzamazama kwakho. Shintsha imisindo, khetha umculo oluphakamisayo, cima into ekudukisayo. Vumela ingqondo yakho iphefumule. Bheka indlela umzimba wakho obuyela ngayo. Uzizwa ukhululekile? Noma uhlala unesizungu, ukhathazekile? Umxhopho wakho ubuyela lapho amandla endawo engahambisani nemigomo yakho. Dala izindawo ezikwamukela, ezakuvuselela, ezikukhumbuza ngokuphila okuwakhayo. Indawo efanelekile yileyo eba umsizi othembekile wokwandiswa kwakho. Uma ufuna ukucabanga njengomuntu ocebile, udinga ukudala indawo yengqondo neyomzimba ukuze leyo micabango izalwe. Ungazami ukushintsha imikhuba yakho ngenkathi uhlala ezizathwini ezifanayo ezidalile lokho okuzama ukukushintsha. Akekho oqambela ingqondo ecebile phakathi kwengozi, umsindo namandla ahlala. Konke kudingeka kukhulume ngokuchuma, kufanele kuhambisane nalokho okushoyo ukuthi ufuna ukukhetha. Ukuphila kuphendula ukuzamazama okwenzayo, futhi ukuzamazama kuyahlupha lokho okuyibonayo, okuzwa kukho nokuzizwa kukho. Shintsha isithombe bese ushintsha indaba. Akudingeki uhambe, ungasebenzisi imali eningi, vele ulungise lokho okuhambisana nalo. Qala ngalokho onakho, ukulungiswa ngosuku, imininingwane ngakunye. Wonke ushintsho oluncane oluphakamisa ukuzamazama kwakho luyaqala ukuba yisinyathelo esikhulu ngokukhululeka kombono ofunayo, futhi izulu liyaphendula kuzo zonke lezi zinyathelo. Uke wazibuza ukuthi kungani abanye abantu baheha imali kalula, kuyilapho abanye belwa futhi bahlala endaweni efanayo? Akulona ithuba noma isiphiwo, kuyinkimbinkimbi. Imali yiyona amandla futhi iphendula isikali osibhemayo. Uma ungakwazi ukulingana nokuchuma, yona iyasondela. Uma ungakwazi uvalo, ukushoda, ukuphika noma icala, iyabalekela. Kukhona umehluko phakathi kokufuna imali nokuheha imali. Ofuna uqhubeka, uthukuthele, uhlupheka, ahlale ekucindezelekeni. Okuheha uyagcina ukugqamisa futhi avumela imali ifike ngezindlela ezingalindelekile. Umahluko uqala engqondweni futhi usabalala emzimbeni, ezenzweni nasengqondweni yomuntu. Ngikhumbula iklayenti eliqashwe, izinkinga nokukhungatheka. Uthi usebenza kanzima, kodwa imali ayanele. Kwakukhona izinto ezingekho endaweni. Waphinda amazwi njengokuthi lokhu kuyabiza kakhulu kimi. Imali ayikhulumi ezithangini, angingakwazi ukuzinika isikhathi sokuthola lokhu. Lokho kwakuwukuzamazama kwakhe. Wayefuna ukuchuma, kodwa wakhishwa ukushoda, isisindo, ukuphika imali yakhe siqu. Sisebenze ubuhlobo bakhe nemali, indlela ayesicabanga, akhulume futhi aphendule njani uma kunesinyathelo semali. Ngemva kwezinyanga ezintathu, ukuphila kwakhe kwashintsha. Wathola ukukhushulwa okungalindelekile, umngani wakhe wasendulo wakhipha isikweletu ayengasalikhumbuli. Waqala ukubona amathuba ahlala khona, kodwa akakaze abonakale. Ukuzamazama kwakhe kwakukuvimba ukubona. Imali iyagqamisa lapho yamukelekile khona. Uthola kuphela lokho okuthandayo nokuhloniphayo. Abaningi bafuna ukuba ngabacebile, kodwa bakhuluma ngokudelela labo abanemali, bakhononda ngokukhokha izikweletu, bazizwa kabi uma bekhokha umsebenzi wabo, baphatha imali njengento engcolile, elukhuni noma encane. Lokhu kudala ukuphikisana okukhethekile. Awukhethi lokho okuphosayo, awugcini lokho okuphosayo, awuchumi uma ulwa namandla emali. Uma njalo uma ukhokhela isikweletu uyavusa noma ukhononda, uthi ezulwini ukuthi ukuphuma kuyimbangela yobuhlungu. Njengomphendulo, izulu lizophika ukugeleza kokungena. Kodwa uma ukhokhela ngokubonga, uqonda ukuthi leyo mali iyagijima futhi ivulela into entsha, uqambela ukuzamazama kwakho futhi ugcine ukugeleza kuvulekile.
Akubalulekile inani idola eyodwa noma amadola ayizinkulungwane eziyishumi, okubalulekile amandla ahambisana nokuhamba. Mina ngidinga ukuqeda izinto eziningi zobuntwana. Sawubona. Ngizwile izindaba eziningi zokuthi imali iyindlala, itholakala ngokubopha umsele, futhi abacebile bayazidla. Lokho kwakuyiqiniso lami isikhathi eside. Bengisebenza ngamandla, kodwa izikweletu zazingapheli. Kwathi ngolunye usuku, umqeqeshi wami wangibuza umbuzo owashintsha konke, ufunani, isisekelo noma imiphumela? Kwaba sengathi ngiqhaqhazwe yisibane. Bengifuna kokubili, kodwa ngabona ukuthi kufanele ngishiye imicabango yami endala ngamukele izinto ezintsha. Ngabona imali ngendlela entsha. Ngangiyibheka ngenhlonipho, ngibonga yonke imali engangiyithola, noma ingakanani. Lokhu kwaba yikhambi. Manje ngiyaqonda ukuthi ingcebo ayisiyona injongo, kodwa iyisiphetho somoya oqondile, ingqondo ephumelelayo, nokufakaza kwento eningi. Uma ufuna ukushintsha izimo zakho zemali, shintsha umoya wakho manje. Kungekhona uma uqongelele imali eningi, kungekhona uma konke sekulungile, kodwa manje. Umoya wakho wanamuhla uyakha ikusasa lakho. Zama lokhu, uma uthola imali, yibambe isikhashana. Zwa ubuthakathaka bayo. Bonga ngaphakathi. Qaphela ukuthi yigugu elihambayo, ukubonakala kokuningi okufunda ukukwamukela. Kungabonakala kulula, kodwa lokhu kuqeqesha ingqondo yakho ukuba ibe nomoya omuhle ngemali. Iyokuyeka ukuphambanisa, iyeke ukukwenza wesaba, ikukhokhelele ekuthuthukeni. Imali ayixazululi zonke izinkinga, kodwa iyandisa okusekhona. Uma umoya wakho unemfihlo, imali iyoyandisa. Uma ukhanya futhi unezinjongo, iyokukhulisa ngokushesha. Akuyona into yokukhangela imali kuphela, kodwa ukuba umuntu oqinisekisa futhi andise ingcebo ngokuhlakanipha, ngokuqonda, nangomnqopho. Yeka ukusho ukuthi udinga imali ukuze ujabule. Jabula manje. Yiba nomoya omuhle manje. Yiba nokuthula manje. Ingcebo izokuba yisiphetho salokho. Akekho ozuza ingcebo ehlala njalo ngokucinga ukuthi imali iyindlala. Akekho odinga ukulinda ingcebo ukuze abonge. Ukubonga kuvula amasango. Umoya omuhle uveza indlela. Isinqumo sakho samanje sithinta ikusasa lakho. Uma ufike lapha, kusho ukuthi kukhona okuqalile ukushintsha ngaphakathi kwakho. Uyakhula futhi umoya wakho uyahambisana nezinto ezintsha. Ungayeki manje. Bheka ividiyo elandelayo. Izokukhokhela kule ndlela. Uzothuthuka ube ngcono kunangaphambili. Ngiyabonga ngokuba lapha, ngithemba ukukubona kwividiyo elandelayo.